Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguvusi Mavusana. Kwi-channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha na wengane zakwethu. Sekukhale ubugudlugudlu ke lapha na wengane zakwethu. Ingoma kaMthandeni ephume izolo lapha na wengane zakwethu. Isivele yagudluza ingoma kaKhuzane lapha na kwahlala yona ke lapha na wengane zakwethu kule nombolo kade kunengoma kaKhuzane lapha na wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela uwenze okulungile lapha na ucinezela subscribe, ucinezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Impilo yami mina yayingenje, chiziyo yami banda nje igwe, na uyazi kazi yapinde, ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani, ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala, ngalala imbuzi ngayihlaba, ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba, indlela zami zaqala zakhanya, impilo yami yaqala yathatha, ingakho ngibonga idlozi lami manje